Nqonqonqo. Nqonqonqonqo. Amen. Wakamisa nje, come in. Yebo. Sisabona makhosi. Take your seat. Eh? I said take your seat. Maphoyisa. Yebo nje. Beka isitulo phansi, uhlale phansi. Oh, ngiyabonga maphoyisa. Yabona maphoyisa, yindi indlela ukuthi ayihambile maphoyisa. Njengoba bebaphoyisa. Ngisengifikile la. Indlela engihambile indlela. Mfana wami. Nali ixesha lakho. Yebo. Now. Asibone isitulo siphi. Hlala phezu kwesitulo. Oh, ngihlale phezu kwesitulo baba. Oh. Ngiyabonga, ngiyabonga. Yebo ke maphoyisa. Njengoba ngisasho ukuthi maphoyisa, ongawungenzele nje nodilinki nje omncane, ukuthi ufile indlela. Noma kuyamazi. Yebo. Kubekwa yintoni apha? Oh, hayi maphoyisa. Ngize ngeenyawo. Ngabe ngazi nje iinyawo zami. Ngize ngeenyawo. Ngithi kuwe uzofuna ntoni apha? Oh, maphoyisa. Ngizovula icala. Ngizovula icala lamaphoyisa. Bakuphoyisa. Ngilahlekelwe maphoyisa. Ulahlekelwe yintoni? Thetha mfana, unaxesha lodlala. Awu maphoyisa. Ngilahlekelwe ibhayisekile la. Mfana, akushayelwa. Hawu, maphoyisa yabona indawo eclean kanje akushayelwa kuyo. Indawo eclean kanje akushayelwa. Jonga Hayi mfana. maphoyisa. Ngithe icuba alibotshelwa apha entoza lapha emakhaya zahluka. Hayi maphoyisa. Awungethuba ngiyobopha ke icuba lami buye njani. Uhamba kwakho ungapheli. Angizovula iphoyisa. Ngizovula icala. Livule bhuti, hlala phansi. Uvule icala. Maphoyisa. Uyazi ukuthi maphoyisa umkhulu wami waphila iminyaka ewu-150. Uyengatshaya. Angizange maphoyisa. Uyengatshaya andithi? Engatshayi. Hayi maphoyisa ngiyazi yena okhuluma ngayo. Uyithe. Ukuthi umkhulu wami wayenaka izindaba zakhe. Wayenganaki indaba zabantu. So ke mfana. Ngotsho uzothini? Maphoyisa ngizovula icala. Livule mfana. Ngilahlekelwe ibhayisekile. Liphi? Ngithi ngilahlekile maphoyisa. So labani ke lo? Oh, uyabona maphoyisa manje. Siyakhuluma ke manje. Nginabasolwa nababili. Ngokulahleka kwale bhayisekile la. Babili abasolwa. Ngisola umama nobaba. Yibo abantu abantshontshele ibhayisekile la. Mama wakho notata wakho. Uyabona bamuphoyisa. Uthi wo. Lisho lapha ebhayisekile. Bamuphoyisa le bhayisekile ngiqale ngikuchazele le bhayisekile. Le bhayisekile bamuphoyisa bekusuka sihambe ibhayisekile. Yeah. Into impondo zakhona zime zithi uyazazi impondo zenkomo. Hayi bo ngisho inkomo zempondo. Hayi bo impondo zenkomo baphoyisa. Mama. Yonke loo nto ya. Kwenzeka ntoni? Uyabona ke lapha ekhaya baphoyisa. Ufike kube indlu kababa nomama. Bese ke baphoyisa kube indlu yami mama. Indlu kamama nomama, apha kababa nobaba. Baphoyisa, shuthi ubabulala nobaba, umama lale nomama. Baphoyisa, ngisho lo umama nobaba. Oh, uthi ntatakho nomama. Lutsho, cacisa. Yebo. Analo ixesha. Yabona-ke baphoyisa, ngapha-ke la phakathi kwezindlu kuhlala ibhayisekile. Oh. Hamba mfana, sinaxesha. La kunendlu, kunewindi elibheke ngasendlini kamama nobaba, nangokunjalo endlini kamama nobaba kunewindi elibheke ngasendlini yami, bese ngibhayisekile hlala la phakathi kwezindlu. Ngabona abaphoyisa bazwile ebusuku ukuthi bona ngempela labo bekade abantshontshile ibhayisekile. So, oh, imamfana, imamfana, imamfana. Uthi ngapha kukho ifestile ebheke kuwe. Ngapha kukho ifestile ebheke kuwe. Ngapha kukho. Ingahlala ndawoni ibhayisekile, mfana? Fana nalo ixesha lodlala. Ngithe izindlu zimbili zihlukene baphoyisa, bese ibhayisekile lihlale phakathi kwezindlu. Thetha mfana. Bhala baphoyisa ukuthi ibhayisekile behlala phakathi kwezindlu. Thetha mfana. Thetha mfana. Akuphoyisa, bese-ke ebusuku ngezwa ukuthi bayadlala ibhayisekile labo. Ngibazwile baphoyisa, futhi ngibazwile ukuthi yibo laba abantshontsha ibhayisekile labo. Ubazwe njani? Yabona, ebusuku ngizwile ubaba ethi ubaba, "Gibela mama wapotosa, ngibambile." Wenzeka ntoni mfana? Ngizwile baphoyisa, wathi mangithi ngamuzwa nomama esho ethi, "Libambe liqine, liqinile, libambe." Angabona ukuthi ubaba ulibambile ibhayisekile lami, ukusho ukuthi umama uyagibela ebhayisekileni. Ayi, umama akuyena umuntu ongangambona igibele ibhayisekile nokudlala. Ngiyethemba ukuthi akakwazi ukudlala ibhayisekile. So uthi mfana, umamakho uthi libamba, uphi wena? Mina ngishilo nje ukuthi bade ngiyele endlini yami, ngabezwa ebusuku. Ethi libamba. Ethi libambe. Baba kapotosa. Baba kapotoza, ibambe liqine. Liyawo. Bambe libe liqine. Ibhayisekile. Kuba mfana. Yesuka wena baphoyisa, ngabona ukuthi ukusho ukuthi ubaba ubekade ebambile ibhayisekile, wamshiya endaweni ezehlekelayo. Indlela ibekade ikhala esekhala ngayo mama, kusho ukuthi ibhayisekile ibekade ilala ngecala, lokhu ilala ngecala, lokhu ilala ngecala, kufuna ukubuyisa. Hayi, kwazwakala ngayo mayesehle. Uthi libambe eqeqe lopotosa. Yamginqa ibhayisekile. Hayi, wawo. Hawa mfana. Ngimzwile lo baba ukuthi bekade ethwala izandla ibhayisekile libonye, lokhu lilala ngecala, lilala ngecala. Ubuke. Lihamba nonkosikazi wakhe, lilala ngecala, lilala ngecala. Bekade esho baba, "Nkosikazi, nkosikazi, nkosikazi, nkosikazi." Mfana. Njengalapha kuwe. Imbi le nto. Quba mfana. Baphoyisa, ngithe ngiyafika ekuseni namhlanje, ngiyabheka ibhayisekile lami, alikho. Ngathi ngiyosho kubona lento, bafika belele beqondile, yabona, bagqilazile ibhayisekile. Kodwa bagqilazile ibhayisekile lami, yibo labo abathethe ibhayisekile lami. Adiniwe mfana. Akhathele, bafile. Ule. So uthi mani masenze ntoni like singamapolisa apha ngokufana? Ne baphoyisa engifuna mina nina ke njengamaphoyisa ukuthi nike nifike lapha nike ekhaya nifike niphenye. Hleze ngizwe eradiweni ukuthi amaphoyisa ayaphenya. Fike lapha ekhaya niphenye. Zokolo ke mfana kithi. Yabona ke mfana kithi. Izohamba ne. Ngiyophenya. Mina pholisa elikhulu. Yabona ngiyophenya phaya ngifuna uhamba nawe. Yebo baphoyisa. And ngibona ngathi ibhayisekile belikhwelwe ngumama. Ubaba bencediswa umama khwela ibhayisekile. So mina ngizophenya ubaba, umama. Uphenye ubaba, uphenye nomama, uphenye konke nje lapha ekhaya. Ngizawuqala ngomama. Wena uzojonga ubaba angangiboni ndiphenya. Abantu abaphoyisa ngifuna mina ubaphenye uphinde ubamboze. Manje ubaphenyile. Mfana kithi yekele kum le. Wena you stand and gate ujonge utata. Akasonele mfana. Andibone ndiphenye umama. Ngifuna abaphoyisa ayikhiphe impela ibhayisekile lami umama. Uyabona mfana. Wena uyabona i-dining room. Sitting room konke konke. You stay there, you sit there. Ujonge wena. Uba wakhanga ngeke. Mese sizongitshela. Mari mna boy. Zawungena erumini, uphenye umama. Uyalazi ibhayisekile ulibekephi? Baphoyisa uma kutholakala ibhayisekile lami nje. Phelile. Phela. Masambe sophela. Eh? Yini masambe sophela. Oyibo! Masambe sophela. Oyibo! Masambe sophela. Oyibo!